play. They play. Just they play. Yazi ade ngikubuka nje izolo lapha How love son. wena usangifoni wena How I know having a father. it's fine kodwa No, buka. Sira. Mina ngifatela. No, you know when wangikhona. Kwenzakalani la? Chomi, nguye lona. Kuye lo uba nokwebalo. oh andile No, anyway mina ngu-Andile no. Yebo, khuluma nawe. Nokwebalo. andile Andile wani? Chomi, ubalele hanki. Nokwe. oh No, Chomi. uqalani lo Olani. Awubona nozo. Balo. Nenza nyabambana. Lokhu kade kade ngibhekile. ngami lona Nansi sinochomi sahamba sonke mina sho. yes Insipho zethu buka nje. Nokwe ngathi ngabapha hey. Hawu Chomi. Nokwe ngathi ngabafana ukuthi uyakubamba manje. umngane wami phela vese uzohlala njani ngingibamba King. Kengini uyini lo muntu lo? umngane wami baby nje uyasho Umnona abangani babafana wena. No. alivuki Yazi uyabona bezofana. Thini? Hawu. Musungithinta. Ey, Nkosi yami. No, I'm just Musungithinta. No. No. Nokwe uthalivuka ini usulazi ngani uthalivuka? It is finished. Ulazi ngani uthalivuka? umngane wami obviously Mati nothi ini. Thinathi. Ini. Nokwe. Unganami lona ngeke umthinte. Nwazi, asambeni. sihambe cha singathi siyasonza No, ngizolanda wena njalo manje yazi. ngisawufaka indlela bebe bese ngiyabeka kanti Uzobuya ngizombuyisa. Don't worry. No. Awufuni. cha ngithi ngiyasho bebe uthi ngisawenza indlela sobuye Shosha uthi lento oyishalo. Umfana lo. okay alivuki Ulazi ngani ukuthi alivuki? ngoba Angithi khona. Angithi khona. Kusho ngikhona ukuthini yes lokho? kodwa okay uthandela abafana hayi amantombazane Qabulisa. hayibo khona lapha usikwabantu Hayi manje ngisho endleleni wena ngisho lo angithi uthi gay lo. Angiqabulisi. Hawu. Inhlanhla leyo mngani. Are you running? Yari kodwa.